Kuthe besalithukulula ithole, abaninilo bathi kubo, "Nilithukululelani ithole na? Siyakwamukela kumnikelo." KuLuka isahluko seshumi nesishiyagalolunye ivesi lama-33 sihlangabezana nesikhathi esincane kodwa esibalulekile ezinsukwini zokugcina zokuphila kukaJesu emhlabeni. UJesu uthuma abafundi bakhe ababili ukuba bayolanda ithole, futhi lapho bebuzwa abanikazi balo, baphendula ngokuthi iNkosi iyalidinga. Lokhu kusebenzisana, nakuba kubonakala kulula, kwembula okuningi ngegunya likaJesu, ukulalela kwabalandeli bakhe, kanye nokwambulwa kwesu likaNkulunkulu elingcwele. Ake sicabange ngalesi sikhathi nokuthi sisifundisani ngokwethemba, ukulalela, nobukhosi bukaNkulunkulu. Njengoba uJesu esondela eJerusalema, wakhetha ithole ukuze agcwalise isiprofetho esikuZakhariya isahluko sesishiyagalolunye ivesi lesishiyagalolunye, esabikezela ukuthi uMesiya wayeyongena eJerusalema ngokuthobeka, egibele imbongolo. Kodwa okugqamayo kulesi siqephu ukulalela kwabafundi nabanikazi bethole. UJesu, ngokuhlakanipha kwakhe okungapheli, wayazi kahle ukuthi ithole liyoba kuphi nokuthi abanikazi bayo babeyobabuza abafundi bakhe. Lapho abafundi bebuzwa ukuthi babelithathelani ithole, bamane baphendula bathi, "iNkosi iyalidinga." Lamazwi amafushane, alalelayo embula ukuthembela okujulile egunyeni likaJesu. Abanikazi bawo, beshukunyiswa yila mazwi, bavuma ngokushesha ukuthi ithole lihambe. Lesi sikhathi siwumfanekiso omuhle wobukhosi bukaJesu obuphezulu, phezu kwayo yonke indalo. Akayena nje umsindisi womhlaba kuphela kodwa futhi uyiNkosi yazo zonke izinhliziyo, zonke izidalwa, nazo zonke izimo. Ukuzimisela kwabanikazi ukuhlukana nethole labo, ngaphandle kokungabaza, kubonisa indlela uJesu angazishukumisa ngayo izinhliziyo zalabo abaseduze naye. Akaphoqi, kodwa ngegunya lakhe, uyamema futhi aqondise. Kubafundi, lesi senzo sokulalela, nakuba sisincane, sasinokubaluleka okukhulu. Abazange bambuze uJesu, benza ngokwezwi lakhe. Futhi ngokwenza kanjalo, baba yingxenye yendaba yensindiso eyembulekayo. Ngokwethembeka kwabo, indlela yalungiselelwa ukuba uJesu angene eJerusalema, eqala isahluko sokugcina somsebenzi wakhe wasemhlabeni. Ezimpilweni zethu, uJesu usibizela ekulaleleni okufanayo. Singase singaqondi njalo imiyalelo yakhe noma ububanzi obugcwele besu lakhe, kodwa uma simethemba futhi silandela ukuhola kwakhe, siyingxenye yento enkulu kakhulu kunalokho ebesingayicabanga. Asikhuleke. Nkosi Jesu, siyabonga ngegunya lakho lobuNkulunkulu nangokusibonisa amandla okulalela. Sisize sikwethembe ngokugcwele noma singaqondi. Kwangathi izinhliziyo zethu zingavulelwa ubizo lwakho, futhi sengathi singakulandela ngokwethembeka, njengoba kwenza abafundi. Sinikela ngezimpilo zethu kuwe, sazi ukuthi uyasidinga ohlelweni lwakho lokuhlenga. Egameni likaJesu, amen.